leli gama elithi tithe is a Hebrew word umazah. Okay. Leli gama elithi mazah lichaza ukuthi the 10th parts. NgesiGreek leli gama udecades. Okay. Udecades ochaza ukuthi the 10th parts. Uma ulibheka ke ngokwe Hebrew rendering leli gama elithi mazah lisuselwe egameni elithi azah. Leli gama elithi azah lichaza ukuthi 10. From the definition of tithe usuyabona ukuthi ukuze ukwazi ukeep tithing kufanele uqale ube na 10. 10 Sisazoya lapho. Okay. Kufanele uqale nje ube na 10 noma kuthiwa yini. Ake ngenza umzekelo. Ukuze ukwazi ukeep itithe mhlambe wenkomo kufanele uqale ube nezinkomo ezu10. Oh. Bese kulezi inkomo ezu10 you take the 10th part. Noma uthatha inkomo yes10. Kungako ngesizulu kuthiwa okweshumi. Should mangihola 9000 angafanele. Mawuhola 9000 baba awukafanele ukubhadala itithe. Uyazi ukuthi kimi mphathi kwathiwa uma ngingakhiphi 10% angeke ngibe nabandla. It was painful my later. Kwathiwa if ngingayikhiphi 10% angeke ngibe nabandla mphathi. Today I have a church I don't pay 10%. Angithi manje kufunda umalaki. Yes. Chapter number 3, yes. Which is a star verse. Akekho umuntu ongalazi leli yafu. Yes. Kodwa mangambuza what is salvation, udo. Akazi nix. Because the emphasis emabandleni tithe. Then the salvation. Than the salvation. Akufunekanga usebenzisa amanga emntwini oqiniso. Umuntu weqiniso mtshela iqiniso. Bazalwane sidinga 100,000, we need to build a church, we need to buy chairs, we need to give. Kanti ngale nkathi wena uzalwa, wayikhipha kuphi tithe? Akekho umuntu oba rich ngokubhadala itithe